Kwazinzele, ngiyakubona sengathi usele. Wena usele. Ish, yazi le ngoma kodwa mfethu ngizoyi. Ngiyaxolisa, ngisazoyiriyeza kahle. Kwazinzele, ngiyabona sengathi wena usele. Ngizoyifunda kahle. Yeah, ingoma yami le. My favorite song currently is on top. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimandi umabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. And King Ginger, cream de la cream, ufuna ukwenza show uthelithwa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Pipili King mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shandele Bobo. Si Popo. Si. I'm not alone. I'm with my son. Everybody, come take a stand. Secret to forever, secret to forever. I'm not alone. I'm with my son. Everybody, come stand with me. I'm not afraid. I'm with my son. Secret to forever. Everybody, come stand with us. Secret to forever. Secret to forever. I'm not afraid, I'm with my son. Everybody must stand and secret to Febe. Secret to Febe. Secret to Febe. With my son, everyone must stand and secret to Febe. Take me to Waba Febe. Aspetile ngani. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelithwa iphakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Baba wami, njayama ungathuki mfethu. Sister ninja nasi ngawo ngiyaphila. Siyaphila. Sho mina ngiyaphila man. Yeah man, mina igama lami nguJinja mfethu. My brother ngiyakufanisa. Hi sister. Yeah ngiyanifanisa man. Kade nginilandela ngilokhu ngithi ngiyeza ngiyanisondela. Ubani igama my brother? Usibu. Awumabura. Yebo. Wanyakwazi awuhlala eyovili. Lutho. Cha. Eperia. Cha. Hillbrow. Hayi. Asikaze sidlale nawe ibhola phezulu eperia. Cha. Hola Sbuda. Sister. Hi. Ubani igama? Eva but bathi V. Uvi. Eva Mavi. So my brother, I want to know from you mfethu. So mina into engiyenza ngoKing yabo. Into engambe ngiyenza ngambe ngibuza abantu ama questions ukuthi kanjani mhlawumbe basemjolweni sijabulise nabantu abasafisa ukujola yabo leyo nto le. Yeah mfethu. So wena noma sister are you guys dating? Ngiyabona umphathelene back. Yeah. Awunjani? Sbuda. Kahle ahlangene. Showcase Sbuda. So Sbu ungathini oyithandayo ngoma my sister? Bathake. Indlela akuphatha ngayo. Yeah. Nendlela nje ayiyona. Uyangenza ukujabula kunayo. Ngiyakuzwa my brother, ngiyakuzwa. Ujabulile mfethu. Too much kakhulu. Yabo. Noma nje kodwa yini. Hayi ngiyakuzwa nje ayami hayi. Sister wena ungathini oyithandayo ngolokhuzana ngoSibu? Onenkathalo, unothando, uIsra thetha naye nje. And usenesikhathi ngani nithandana? Mama 2. Yeah. Sohlanganisa. Okay. Idanga siyabuya. Yeah.
No, kuyazwakala. Woza baba. Kuyazwakala. Kwenzeka ntoni kanti? No, umngani wami ngihamba naye. Ngenzela Camera. ya umngani wami. Hawu kanti bafethe i-mic ngicabanga ngiyiphatheleni. So wena Sibu mfethu yini oyimisele ngayo ngo my sister? Kuningi ngifuna sikukhani sobabili. Kuningi ne? Kuningi. Njoba seyiphethe kahle nje. Kuningi ngifuna sikukhani sobabili. Sure, and uyamthanda. Kakhulu. In a scale of 100 ungathi umthanda kangakanani? 101. At 1% wami lo. Percent yakule. Yini nje wena in a scale of 100 uyithemba kangakanani? Mina ngisikile 100. Yeah. Total. Ngasho nje ukuthi 1000 loyo. 1000. 1000 la. Showcase. Ukhona umunye umuntu othandana naye ngaphandle ka my sister? Yena yedwa nje umbona nje lana. Power baba. Ngifisa ukwazi mfethu, iyiphi mfethu moment eselokunaqala ukuthandana ongathi uyayikhumbula namanje yaba kwaba usuku lakho lawa? Khale nkonza sekamereni le. Showcase? Khale kwenza Eyake yaba yitanda. ibona leyo. Yebo. Ngiyatshela. Ngiyabonga. Sivuma. Ngiyabonga mfowethu. Ungenza njani uma ungafound out ukuthi my sister yakushithela? Ayangazi. Angifuni ngisho angazi. Awazi. Angazi. Ikhona into ofuna ukumtshela yona mhlambe oyimfihlo oyifihlile ongakazi umtshele yona mhlambe ufuna ukugonyuluka ngayo manje? Hey. Ngasho nje ukusha ayawe stalo sithandwa sami. Yes. Ngiyabona nje impatho yakho nayo zona. Ngiyafisa nje ngathi singaqhubeka futhi. Siphathane nje. Yes. Angitsebothatha ngipho. So stop. Angiyuwa kwami lokho. Lokami nje kubhekile. Hayi. Sister. Hi. Ngifisa ukwazi from you. Ukuthi mhlawumbe wena in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani uLokhuzana my brother. Imangalana mfethu yeah. Khona my sister nayo izokwazi ukuma kahle ngapha. Yeah kanjena nje sister khona sokubona kahle yes. Ngithaba kanene. Yes. 120. 120. U20. Hayi sister ungabaleki sifuna ukuma nawe manje uphambili ya 120 yeah. Oh okay wena usithemba kangakanani? Kuye? Yeah. Ndonke. Okay. Okay. Ukhona mhlawumbe umunye umuntu othandana naye ngaphandle ka Lokhuzana ka my brother? Okay. Ngisize. Ikhona into ofisa ukumtshela yona ongakazi umtshele yona mhlawumbe imfihlo? Uyayazi ukuthi ndimthanda ngakanani and uyayazi siqhele uncokola ukuthi ama-future plans athini sike sikhumeleke kanjani. Uyayazi. Ngiyithembe yakho ngani. Hayi. So sister ungenza njani ungafind out ukuthi uSibusiso sekukhona lana azithola khona kamnandi? Ayinokwenzeka but ibingenzeka. Ngaphenduka umhlaba uthi. Oh hayi. Okwenuke lokho ke Mabura. Uyazi ke kuthiwa umphendulwa kanjani umhlaba? Njengoba ubushile nayo leya nkonzo sekamereni mhlawumbe yoguqulwa lapho uqalajwe lapho. Qalajwe goquka umhlaba. Usuthi umuntu lo. Usuthi induku umuntu. Hayi. Ngiyangichaza athi le couple yeni yangichaza. Ngicela umuphi yakhe umtshela ukuthi uyamthanda mfethu. Leli short face lakho mhlabe nangesinqandi mfethu ungamsabo wakho mfethu ya. Nakho-ke ekhukhweni. ne umfaka nje la but mfethu before nahambe kunento esiyenzayo la kuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test it's whereby we're switching phones for 60 seconds. Wena unika umuntu wakho ifoni yakho for 60 seconds ukuthi si-check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi ufletha nabo bani. Angithi wena uthe uyamthemba and umuntu wakho 110%, 1000 zonke lezi zinto ubuyikhuluma yakhumbula. Uthe wena uthandani namuntu so awufihli lutho nawe my sister ngithi. So ayikho into nenkinga. Odidingisa lokho manje. Hayibo. Ifoni ingena. Angizwanga sesi. Ifoni ingena. No. Angithi wena sister uthe uyamthemba. Naye wathi uyakuthemba. So niyathembana. So anisabi lutho. Ngoba nifihli lutho. Asikho. Kodwa ngoba nifihli lutho.
Ifoni zethu sezijonga omnye uyayijonga ifoni wami. Yes, Into okanye- so angeke ibe nakhona inkinga nakulento esizoyenza ngithi. Hayi bo. Hayi. Kanti sister khona nokufihlayo. Fondon, uyayijonga mos ifoni yami ne? Yeah. Kanti yona kanti sister ubani out kule relationship? Njani? Hayi bo. Ithe No. uzofuna amafoni. No ngiyayibuzela cause sengibona ngathi my brother usezwa ngawe. Sibuda, khambani. Kodwa asekho isidingo samafoni wamanje. Sibuda. Xolele ya. Suza ngeme manje. Yeah. Uyayijonga ifoni yami. Why ungaba? Why you grumpy? Yini bungathi ka delete yini? Idelete into. Why ungaba pho? Masambi akho nje ifisa ifoni yakho Masambi. Asiyenzi. Yeah. Asiyenzi. Yeah. Khuphe yakho kaloku. Wena yakho. Yami sebhekini khuphe yakho. Tsefu 6 angene. Anguzwa mfethu. Tsefu 6 tangene bro. Yeah, no. Iza kumina ifoni. Woza ngapha mfethu. Woza ngapha singene la sister. Sister ngicela nje ume ngapha. Futhi wena sister woza ngapha. Woza ngapha my brother. Yeah. Woza ngapha wena my brother. Yeah. Usister uthanda ukubuka ngapha kakhulu so wena mfethu singapha. Yeah, ngicela ifoni yakho cha sengiyayizwa ke lento enukayo sister. Yeah. Yeah. Ha, akayiphathele isikhwama sakhe. Ngoba? Ngiyaphathwa ahlangenile. Hey, ngoba indaba mfethu umphathele isikhwama. Hayi bengithe nje ake ngimphumuze nje nahle. Soqala ifoni yakho ivule. Lokho uzama ukuba i-gentleman la wento engekho. Ngambela la. Ngibabebe. Sister musukutatazela ke. Now WhatsApp. Now sobala. Ngena kuwo. Mase ngithi type uzotype la. Okay. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba lezo ifebe yizo lezi ezizobe iqhoqhobalela indoda yakho yangizwe ukuthi ngisini. Okay. Kuzobe kuyizo ezenza letanda kwenza yona. Yangizwa. All right guys, my name is King Ginger, Cream de la Cream, and we are on WhatsApp right now and we are about to type the Chondas. Type lapho uthi ngiyakuthanda. Yeah, Mabulala. Yebo boss. Wena ifebe azikubhayizele lokushini. Sidalo. Njaya. Oh sisaba right? Yena lombona la. Sister, velani? Vela mina ndodwa. Vela wena wethu. Delete lapho. Type uthi I miss you. Ufake iheart ebomvu. Okay. Kusheshe sister. Mabulala. Yini ngathuthukile? Yuthu. Awuthukanga? Angithiwa Kuphi ekhaya kha. semnambithi. Awushayanga umuntu nje emnambithi. Hayi yuthu. Okay. Kuvela mina. Vela wena. Ngihamba naye. Awuthi ngishubisi. Type lapho sister uthi sex. You like a sexy love for the things you do. Ay. Unewo bafana bami. Ay Mabulala. Intoni le? Sbu. Utoyipa ntoni osikhona no sex? Uwena. Utoyipa ntoni ne sex no sikhona? Uwena. Dinga usikhona mina ngegama lami. Andilazi igama lami. Oh. Hey. Abena mfethu. Yini manje? Hawu. Wena. Yini inkinga uma ngala mfethu? Yeah, yini inkinga? And it's not once Sbu. Jonga isithathu, yebo, ziyalandelelana. Khumbula isex yakhe. Dinga usikhona mina. Ndim lo. Yuthu mina. Kwenzakalani? Ungafumaneki nje Sbu busy ngosikhona wena. Yuthu akutshela nje athi sweke emajitini. Amajita Ubani lesifebe lesi? usikhona amajita wakho. Ngene sister simfonele ke lo sikhona sizwe ukuthi umjeda yini. Jonga benazo nenudes. Akazithandi nale ntombazana. Kumbana ke lokhu sikhona ma sisters. Yabona. Awubambela. Kumbana lokhu sikhona kodwa ibhodi. Usikhona wapi lo? Yabona Ugcina lo dothe efonini ubumfihle phi lo? Kahle sabuka wena. sekurat manje.
Cha kahle no welcome labone phela sister awume sisabuka le bhodi. Ubalo sikhona hlalaphi? Uhlala kuphi? Mfethu at least ikondom uke benisebenzisa ke wena nosikhona. At least Angakukhuluma nomama lo. Ishumi zakho ziyamazi lo sikhona that's why uzukhavela xa ndikufuna. Mashita ngoba ufuna uye kuzikhona. Dimi isibhanga. Lotho. Asisi isibhanga. Ubanike isibhanqa ke shuthe uweke isibhanqa. So wena uyisibhanqa ke. Uyabona mina. Phela mawukuthi uthi wena usona isibhanqa, shuthe wena uthi uma isister isibhanqa. Uyabona mina Msipho. Ngenzeni isibhanqa? Ubanike isibhanqa so hayibo. So cabanga ngenzeni mfethu? Sister shuthe uthi uyisibhanqa. Jonga lo dot, jonga. Into le, imvombozi. Hayi futhi hike. Into le. Hayi sister asifuna ukuyibona le. Ubona usenze mina. Yeah, so sister Phela kodwa usazoqhubeka utshole nalo ekuphela. Intombazana nje. Intombazana nje. Osekunje. Ikondom benisebenzisa inentombazana nje. Sasikhathi for example sasikhathi. Namanga. Ayo mina iwani le sibu. Ngithi mina ikondom ukulo yantombazane nje ubuyisebenzisa inoemabura. Safety first. Sunibamba. Bobamba usikhona. Mbamba izandla ezimdaka. Yeah, sister uzoqhubeka nalo njengoba edluza ikhona. Aphinda adle wena. Indaba. Ima okay ngimile. Yes. Yeah. Asambe. Ngiyapha sikaqedi. Sunibamba. Uthe u60 sokho siphelile manje. Uba uzikhona. Ina bamba le phone yakhe namanyala amdaka. Amanyala amdaka. Yes. Sister, usaqhubeka utshole nalo? Asoze. Sithanda sami. Hayi. Okay. Sunibamba. Ima. Asikhipha ifoni yakho sister imvulele. Ivule. Hey sister nawe. Vula ifoni. Kodwa uzivile sahamba. Bamba ifoni awuthi yami ehlisa umoya. Wow. Sitatazele. Ya WhatsApp yawazi. Yeah, nayi. Yabo la ku search mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye izinsha la ungitshele leyo mgodo ngoba leyo mgodo yiyo lezo biqhoqhobalela umuntu wakho yangithi uthi ngithini. Sister, fanele ngithi imgodo labantu ngoba bayenihlukanisa. Nayi bekuyifebe lezi ngoba banihlukanisa. Nina niyathandana. Yeah. Angizangi? Really. Oh. Kodwa kujatha sana. Type lapho really uthi ngiyakuthanda umkhosi usisi ngimzwile ngiyakuthanda ukuphi ekhaya komani Tsolo ya ndabona Tsolo ya abetha pha ya akho lutho kwamanje ngidilithele lapho mfethu utype nje uthi ufake le brinjolo ufake ipentshisi ufaka nalamanzi athi gwa impophoma ya sister ninokufletha ngawo plaza ngiza kuthiwa sekufakwe nepentshisi elibovu Asabe. Ya ubonani lapha Ziyashintsha manje izinto. ziyajika manje ubona vela bani cela igama Uthoko lo. ubani uthoko lo Asale. awuthama wayigama bafunda igama lapha Oba uvezo. bani uveze zinza Nani ubani uvezo. Ayithazele mina manje. Wami. manje bamba ibreak yakade uyidinga ya umuntu esifazana akathintwa kule show ke awuthi yami ya akathintwa sister musilokhu ubalekele emotweni uzosifaka einkingeni ubani uveze zinza Umngane wami. Oh umngane. ya qala ukuthini lapha benzani khuluma ngitshele Futhi naso andasala endlini. Ngihlala ekhaya. manje Ngihlala endlini. ukwaveza izinza indaba Uthoko lo. sister khuluma iqiniso ubani lo mbhulukudu lo Nakho uhlala naye mfethu. Nakho uhlala naye. Ngihlala naye. Ichomi yami zokondivisithele le. yomfana Ubuphe izolo ebusuku ngoba bendikufuna. Mani. Ichomi yakho ebelizele ebusuku. Ichomi yakho ebelizele. umfuna ebusuku Bengambona izolo ebusuku. njabe kubanda nje izolo ebusuku wena ubuyobona ichomi yakho Awubona indoda enye. ya uveze izinza Hayi ba ichomi yami. It's a male friend. Male friend. Ewe. Akazi nozisa male friend bakhe mina. ya Busy nje. Mina ndiyazazi zonke ichomi zakho. Mina Mina ndiyazazi zonke ichomi zakho. friend bakhe.
Yazi ungitshele ngama friend back. Nenzani nalo main friend? Ukuncokola lokho. Asimfonele lo mgulukudu. Ukuncokola lokho. Sister uthe mail friend. Awungiphi phone lapho sifonelele njalo. Uncokola kantoni man? Hayi sibubhekele. Uncokola lokho. Uncokola lokho. Letha Lenza isilima namje. Lesilima nje senze. bamba la mic. Yeah, awuthama simfonele khona uzoyizwela. Mina isilima. Yeah, shuthi isilima awuthama. Zenza uclever. Ngoba yena akafuni uba isilima. Zenza uclever. Awuthama, tshela mina. Sister, musilo kuqashe emva kwami la. Oh, ngifuna ukubona. Yeah, simfo. Sendle zakhe epokothweni qala. Uyifakile man. Ngasabo woza. Ima. Mana la. Mfonela nangu uveze izinza le. Kumngane wami. Nenzani? Umngane umfana. Siyanqokola Uncokola ebusuku. Kanifuna Niyaphuza wena nalo mfana manqokola. Yewe. Niyatakwa manqokola. Ebusuku. Kanifuna advice. Letha la. Uncokola nasembhedeni, ngangibambeni. Ubungekho bekubande sifele ebhedini. Uveso. Yaringa kodwa akayibambi lo mgulukudu. Ayilaqwa ngani ngithi? Etheni? Ayilaqwa ngani ngithi maqedela uzingani kimi. Ngiyazi sala. Sho mfethu ngicela ukukhuluma no Bhuti Vezo. Sho Bhuti Vezo. Yeah. Bye igama lakho nje sister. V. Iza. Sister Vezo. Uyamazi usis V. Ya uV. Wemfethu. Wemfethu. Wenzani wena nontombazane yami? Wenzani ongichazele wenzani? Ntombazane yakho. Ya umuntu wakhe. Ya umuntu wakhe phela. Lezi ithombe ngiyibona. Man, lezi ithombe ngiyibona la efonini. Zakho. Wenzani la? Ya. Wenzani nje naye? Ubani wena? Wena ubani? Uba uzongibuza ukuthi ngobani mina. Ngumela kancane. Wo, awumela kancane. Oh, shuthi ongakube emakhaya. La movie yathetha naye. Wona nithethe nonke. Ya, bayenza wena islim. Mina isilima. Umkhaya. So nebhedeni. Wena naye nini bra? Nini bra? Niyajola? Hayi mina isilima la. Man, Yeah. mina. And wena awutham. Yeah, unendoda yakhe ke la ekuthiwa usibusiso and wena uyipoke Wendoda ingahlangano nje. yeah uthi ningahlangani Wendoda ingahlangano. yeah and Bakufanele inyani yithi ngumkhaya wena. umkhaya wani uthe niyathandana oh umdlili umkhaya umbiza ngomkhaya manje sukhathele umkhaya yeah wena fezi izinza lo muntu unentombi yakhe lo Mfethu. Uba uvuze. Wevezo wena. yeah Wevezo wena. wevezo Wevezo ndoda. Wena mina nasixoxa sami. yeah Asozosiqoqa umkhomba. Siyahamba manje. Sengiyakutshela nje mina ukuthi siyahamba mina nawe. Ima. Angeke awuzungimesi. Ngikutshelela ngathi asihamba khetha ukuba kaze ungimesi asihamba mina. no sister wena uthami sazoqhubeka utshole nalo njengoba umbona ukuthi ukufebela novezi izinza sister benisebenzisa kodwa icondom wena novezi izinza Sazokhuluma naye nje kahle. benisebenzisa icondom Khuluma kahle kanjani? Mina nawe sisazokhuluma. Sizokhuluma kanjani? uzoboshwa Okhuluma kanjani? Nange ngimeke sadodwa mina nawe oh Akho nje uzosikhulumisa kodwa igqibeleni because mina amaxesha amaninzi uzokhona siya ku wena ubhizi ichomi zakho and yena ebe available wena ukuphi? oh be available uvezi izinza Ubuphi? Oh, ukhetha ba available. Mina bangimatasa mina. Umatasa ntoni? Uyahlala nechomi zakho noma mina umculo nichile pha. Unqala nibukela ibhola ibaleke over mina. Yakhuluma nami bekudlala ibhola ebusuku. Ndakubiza abuye wathi oh so uqonda ukuthi nangalelo langa so uqonda ukuthi nangalelo langa uvezi izinza wamphepha Wathatha isimene bimi. yima nawe ugarel ya Mina isilima la. yeah kanifuna umuntu wamdithithini Ayithi ngikwazi ukuthi ngizobuya kuwe. Awungazi mina ngihlala lapho. wahlala nini ixesha kanani mina ndizele kokwena Kodwa khona kuya koveso. Mina nawe sokukhuluma. yeah Mfethu. yabonga mfowethu sister niyaqhubeka nihamba Mina nawe siyahamba. okay niyaqhubeka nemakhaya Siyahamba mina nawe. uthi hamba Ngihamba nawe. hayi hamba ngizokufumana phambili uthi uzokulandela Hayi angibengihamba nawe ngivele manje. Yeah. Asambe hani? hawu wenzela ukuthi ukhwehlele kahle kodwa awukwazi kodwa uthi ufana ube nomsindo ogqiba kwakho apha hayi angeke abe nomsindo ekasikhona nawe uyafeba uthami nawe uyafeba nawe unaso isifebe sakho yasa ukwazi ukuthi ulokhu uthi that means andikonela isimo yes naye umuntu umkhaya lo muntu wena Ubona udlisa umkhaya lo ubhalisa kuma ngiqala bangondoda ofos usikhona
Ubumdavaza Nawe phakathi selilinde wena. nawe nosikhona naye uphephisa umkhaya. Lento yini isikweba fethu. Sukhuli. Yeah, umkhaya lo, umkhaya melani yena yenzile yena la iwest. Hey. la izolo mfethu izolo Epoleni khona. ihle nje esifubeni sakhe kumnandi Yeah. thezekile Esinezinja. yeah Siyasiqhaliswa nguwe ngokubungekho. Uyabona uba ngobe ndifuna ufumaneka ubufumaneka. Ngengazange ndibe lisesifubeni sakhe. Nawe kodwa mfethu. Nawe njengongijwayeza abafana Wena ngiqhalisa ngesifubeni sakho. yeah, unawe uncela ibele. Wena? Nawe uncela ibele ngale ndanga. Ngicela estradeni lamantombazana akhe Yeah. abenigezela. Yes. Wena ujonga uba ngabafana. Yeah. Sister. Yena wabhuti, ke Yena wena. wayincela ibele ngalesikhathi, wangaleskhathi wena ule uqamele Ithini nje esifubeni. khona sikhona qala ngoku. Ithini? isekho phela Ayisekho. yaphela sa Yaphela. Yeah. ana mfethu Siyaphela, sister uthi siyaphela. Jazi lapha iphelile. Yangithi ngizoyilungisa. asambe soxoxeza asambe soxoxezini Sizoxoxa ntoni? Uzayilibala lena qala wena into. Na uzoyilibala le yakhe. Ilibele yakhe ndiyeki uzayilibala wena le qala. ngiyabonga asambe senze Uzayiyeka. Uyilibele. ngizayiyeka sabisana Papa yini? ngiyeka sabisana Nina wena hey. Wena ngiyangibonga wena. Wena wena ngiyangibonga wena. Mina. Ngihlangana naphi indaba zenu mina? Ngihlangana naphi? Why ningifaka endabeni zenu? Ngingenaphi mina? ngilelo afisa la Angitsholi mina nani. Nje formed against us one. Ngiwephoni siswami. mahala Benisebenzisa icondom kodwa wena nalomkhufefe womkhaya wakho. Icondom yona benisebenzisa nalomkhufefe womkhaya. Ya le khothenga yomkhaya. Yangibonge wena. Wena njengoba ubukukuna uthi bastard. Wena nale khothenga yakho yalusikisiki benisebenzisa icondom. Jwayela kabi mina. Uthe ubani uluthotholo. Ningijwayela kabi nina. Jwayela inkosi kabi. Ngaba laba bengijwayela kabi. Le relationship yene weak. File umradada, umrivoro. Iforoforo. Ifikol. Ngensiza. Jwayela kabi. Ya ngizizwa ngi-right. Ya. Ngizwile. Ngibatrapa, ngikoropa ngabo. Ha, sesiyahamba futhi no welcome. Welcome batshele. Simpiwe, do the right thing, my brother. Take us home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.